Yebo, ninjani? Yebo, Niyaphila ma? siyaphila njani? Siyaphila. Ya, Mama kaBalamlile lo? uyena. Yebo ma, ukhuluma noSizwa Mdletshe lapha eMdletsheni. Ubephi Sizwe? Ngisegoli la engikhona ma. Ehhe, Hey, angazi ukuthi le ndaba ngiyibeke kanjani kodwa ke ngizoyibeka nje ngoba kufanele ngiyibeke. uBalamlile angithi ingane yakho ma. unjani uphilile? Uyaphila, umqemane ma. Sikulalele kamntwana mina ngiyethuka ngoba phela akekho ekhaya usesikolweni. Hayi cha. Ubengenele umncintiswano lapha uBalamlile. KwaNorox mama. Okay. Angithi uyayithenga iNorox? Ewe ekhaya siyayithenga. Nithenga nhloboni ma, eyiphi flavor, i-beef noma eshikile? Sivame ukuthenga i-beef. I-beef ma. Cha-ke njengoba engenele nje kuzothi makuwukuthi ma wenza njengoba sikucela kahle bese kube ukuthi-ke yena uzibeka ethubeni lokuthi athole ibhasari lapha esikoleni afunda kusona, ezomthatha nje emqhuba unyaka wonke lo engakhokhi imali esikoleni sakhe. Kulele kuwena-ke ma. Kusho ukuthi-ke njengoba uthi ishikini oyaye uyithenge, uthe i-beef angithi ma? I-beef esivame ukuyithenga inkomo. Inkomo, ya. Kusho ukuthi-ke ma sizocela ukuthi nje sizokunikeza amathuba amathathu ukuthi ulingisele inkomo ukukhala kwayo. Bese-ke kuyothi-ke mangabasiza ukuthi cha ushaye khona impela sikwazise ukuthi ngabe mhlampe-ke uziwinele yini uBalamlile ibhasari le esikhuluma ngayo. Kulungile ma? Kanti manifonela yena, mina ngizophatha ukuhleka ndimdala, ngizoyilingisa kanjani inkomo? Hhayi, sifuna ukuthi kube yi-surprise kuyena ma, angazi ezwe nje sekuthiwa nangumfundaze. Kodwa-ke kube kube ukuthi uma wakhe kunendima ayidlalile naye ekutheni awine umfundaze lo. Oh, okay. Uzothi umama Norox abese avela kukhale njengenkomo kuze kube kathathu nje ma. Okay. Sizokubalela-ke sithi one. Kuzoba inkunzi yenkomo noma yini inhlobo yenkomo. Cha. Kukuwena-ke ma ukuthi uthanda ukuthi kube inkabi noma inkunzi noma isithole, kukuwena ma, thina nje asinankinga ma kuyinkomo nje. Okay. Yebo, umnandi lo mncintiswano. Sizobala-ke ma kuze kube kathathu, siqala ku-3 sehle sishone ezansi. Mase sithi 1 uthi wena Norox ubese-ke usho njengenkomo. Okay. Uready ma? 3, 2, 1. Norox. Okay, bekuyithuba lokuqala lelo ma. Ake siphinde futhi sikunikeze ngoba fanele ukhonye njengenkomo yangempela kuzwakala ukuthi cha, inkomo esuthayo le. 3, 2, 1. Norox. Cha, hhayi ke asibonge ma. Abantu abamnihlale. Empeleni ukhuluma noSiphelele Xaba la wensimbi online radio. Siyayisithanda nje ukuthi abantu abadala bakithi bangahlezi bene-stress nokhwantalala bengahleki. Awu madoda. Sithi cha ke sihlale nje ngomuntu omdala bakithi. Okay-ke baba ngiyabonga. Siyazidlalela nje ma, ungaphathwa yinhliziyo uthi hawu kodwa bangenzani madoda. Okay baba. Yebo, siyabonga ma. Okay, shaphu ube nasuku oluhle ngiyabonga.
Yebo, yebo, masiyabonga.